Uthi umntwana wakaphinda engene ubaba uShenge aphumula ngokuthula. Uthi kufike kube sengazi ukuthi bakhuluma inkulumo yokuthi asihlangane. Kodwa futhi uma uyayilandela le nkulumo futhi kube sengazi ukuthi bafuna ukusigwenya. Bayazigida. Ngikusebenzisa-ke isibonelo lo. Ngifuna ukukhuluma nobhuti abadala laba esibathandayo lapha ebunsizweni, ebubhincini, kuZulu. Benze imisebenzi eminingi emikhulu emihle. Ngibalwa ongizwe Mchunu mfowamagcingwane eNkandla. Ngibala osibala uphakela umthakathi mfowandabandaba kwaNongoma. Ngibala baningi nje kodwa nabo abangifikelayo kwamanje. Miningi imisebenzi emihle abasenzela yona, kubalwa nezinkulumo ezisakhayo zisikhulise thina siyabafana abancane. Sibalandele futhi ngokungazenzisi ngoba bavela beyidosha elinonile ukuthi nathi singantongela kulona. Kodwa nansi into engifuna ukuyikhalima nje kinina abafowethu nabo bonke abanye futhi abenza ngendlela efanayo. Alikho iphutha ekuthenini ube yi-ANC mawuyi-ANC. Nathi sinamaqembu ethu ezepolitiki. Alikho iphutha ekuthenini ube yi-IFP makuwukuthi i-IFP. Iphutha ozolenza ukusebenzisa inhlonipho esikunikeza yona ebujongweni ukusiholela kwiqembu lakho lezepolitiki. Okokuqala lokho. Okwesibili, ubunsizwa thina sibazi ngenhlonipho. Kungakhathalekile ukuthi omunye umuntu ungaphesheya kwakho ngokombono noma ungakuwena. Ubunsizwa thina busikhumbuze uZulu namanoni akhe. Elinye-ke lamanoni ileli lokuthi ngisho ngabe kuthiwa unamandla angakanani, awunawo kodwa amandla ngaphezu komuntu omdala kunawo. 2, awunawo futhi amagama okumbiza ngendlela ekhombisa ukuthi usuyamehlisa kwisigaba sakhe seminyaka. Nina nisifundisa ukuthi umuntu omdala ngisho ngabe kuthiwa udakwe wakugxoba, kuxolisa wena kuqala. Uthi awubaba nalo unyawo lami selungene ngaphensi kwakho uthi ukulisusa umuntu omdala ungadinwa nithi uqhubeka. Kube ubunsizwa buzenza ngathi uyisilimanyana noma ungesona. Ayikho into ebengiyithanda futhi ngisaqhubeka ngisayithanda ebiyenze uSibali lapho uphakela umthakathi uma ezotalabha labo angavumelani nabo, kodwa aqhubeka ababize ngabahlonishwa. Athi umhlonishwa uSibanibani ushaya eceleni uma-8. Umhlonishwa uSibanibani ubone ukuthi abavumelani impela kodwa akalishile eceleni lelilani lenhlonipho. Manje-ke yilokho thina vele-ke sikwaziyo kokuthi asilwi nomuntu, silwa nesenzo. Kamuva nje inkulumo zenu sezinakho ukufuna ukuyisusa lento enhle esinazela yona yokuhlonipha, yokuphaphatha kubantu abadala. Akuphoqi ukuthi abantu abadala vumelana nabo, akuphoqi ukuthi nize nibe seqenjini labo lezepolitiki. Musani ukuyivumela ipolitiki ukuthi inidayisise le nhlonipho thina esinayo nokuniwonga. Hayi ukuthi khona inzuzo eniyitholayo ngale politiki, ningangizwa kabi. Nami kunabantu abaningi abahlala bengisabisa lapha athi umuntu hey wangiphoxa amavundla ngendlela ebengikuthanda ngayo sengizophuma kwena. Ngithi hayibo awunanga umuntu kwanhlonipho-ke nothande beyaze ngilubone bengithanda nje khona eskrinini lapho. Angithi mina le nhlonipho yethu kukhona ukudla okuthile kubeka etafuleni kinina, kodwa ngithi mina kunalesi sigaba ebese enginibeke kusona namhlanje engicela ningasisusi, ngoba lesi sigaba ngisibeka nje ngedwa. Nginabo bonke labafana abancane esinilandela nabo ngemuva esithi isibonelo kulento yokufuna ukunizwa. Kodwa uma uke waqala wakhuluma igama elilumelayo kumuntu omdala, angikhathali ukuthi uyabheda lowo muntu noma akabhedi, wakhuluma nje igama elilumelayo, uvusa izinto ezithi awu hey yageja kubhuti la, yabo. So-ke lokhu ngikusho angifuni ngisho ukuthi ngithi ubhede phubhuti,
angifuni ngisho ukuthi ngize ngithi abekukhuluma kuyiqiniso noma kungamanga, angikho lapho. Nawe futhi uma ukhomenta manje ungakhomenta ungangeza ukuthi ngithini. Mina ngikhuluma ngokukususa inhlonipho kumuntu ongavumelani naye. Okokuthi ke benikhuluma ngani nokuthi sithini isihloko ileyo nto. Ngiyafisa bafowethu anive ningigqokisela kahle ubunsizwa. Ngalendlela ukuthi kwayithina siyesaba ukuyibiza ngeinsizwa uma sibuka nina. Ngenxa ukuthi ubunsizwa niphakamisile nabibeke esigabeni esikude ukuthi singafinyelela nanoma ubani. Nanoma sikhuluma amagama ethu sesiyawahlola ngoba sizama ukufuna ukufana nani ebunsizweni. Ningavumeli ipolitiki iningene ifike inisebenzise ngendlela enidayisisa lokho kuhle sinazela khona thina sibale. Thina mchunu. Lento ukuthi siyalala namhlanje siyanihlonipha ngendlela enikhuluma kahle ngayo nangendlela isikhumba senkabi yakithi enisiphethe nenisibambe kahle ngayo. Ayikho into engiyithanda njengokubona umcuno ethithiza uma ekhuluma nomuntu omdala kuze kusho mina ngithi wayenje naka umfana wakithi kwaZulu esasikhula naye wayenza nje uma ehlangana nabantu abadala kungakhathalekile ukuthi labo bantu abadala uyavumelana noma akavumelani nabo uyathithiza mawumfana uhlangana nabantu abadala ngisho ngabe ukuthi abadakwe kanjani nina nisifundise lokho. Kamuva sekuyini enithatha amatshe nijikijela abantu abadala nibabize ngamagama. Angisho ukuthi ngithini, angilona lolu hlobo lobantu abafuna udumo mina olungeze kungisebenzela ngalutho nje. Angiyena umuntu ofuna udumo olungayindawo mina. Futhi angizami nokuphakama ngani nokuthini, ngiyanihlonipha nje futhi kakhulu futhi nani niyakwazi lokho ukuthi ngiyanihlonipha mina. Anginanzuzo ke futhi nase kunganihloniphini. So ke into engiyithi mina ngisacela abafowethu nisenzele yona. Sinifake eqoqweni leingqwele ezisimele kahle, ezikhuluma kamnandi, ezisifundisa inhlonipho yomuntu omdala. Musani ukuvuma ukuba sinikhiphe sinifake eqenjini labafana abajikijela abantu abadala ngamatshe bakhulume nabo lento esijwayele ukuyibona eParliament. Ilungile mayise eParliament kubo kwa eParliament. Kodwa tholani indlela yokuthi nikusho konke enifuna ukusho kunoma ubani including nabantu abadala. Kodwa ningayisusi lento yenhlonipho. Iyona mina eyenza nginihloniphe ngalendlela enginihlonipha ngayo. Yayibona into engishoyo. Nabaningi ke futhi ngicabanga ukuthi la sitwistana khona nje. Sitwistana ngesikhathi usufuna ukungenza iANC ngenkani, usufuna ukungenza inkatha ngenkani, usufuna ukungenza iEFF ngenkani, usufuna ukungenza iDA ngenkani. Ngeke